Sanibonani bazalwane, egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Okhulumayo nguSister Zinhle, ngikhonza eWord of Abundance number 7 next to extension 4 rank. It's a park Mankahlana Street. Bazalwane, yiso leso sikhathi sokufa nokuvuka kaYesu. Wozani nizohlanganyela kanye nathi kususela nge-3 ukuyosho nge-5 ku-April. Kuzobe kuyinkonzo yokuvuka kaJesu. Ngiyanithanda nonke, sihlangane khona nimemane nimeme nabanye. Amen.